Zulu ngisonta eMseni kaMakhuzi. So ngiceliwe ukuthi ngizoba ijaji sizojaja la umculo khona kuhlukene kathathu. So mina hayi ukuthi ngizojaja isihlabelelo but ngizochaza ngesihlabelelo. Ezisibandla laseNyonini sifisa ukwazi ukuthi kodadewethu nabafowethu banakho yini ukwazi umsuka webandla lethu ukuthi sisukaphi noma mhlawumbe nje sekuyi-chorus kuphela. So bezocula la sizobe sijaja la lolo hlobo lomculo ukuthi isihlabelelo bayasazi yini noma basicula kanjani, basicula ngale ndlela ekufuneka ngayo noma sanibona ntombazana lokukhuluma uSipho Nkosi cabanga ukuthi mhlambe esibhekele khona labazalwane ukuthi sibheke nje ukuthi konke kwenzeka kahle yini. Angithi le competition siyavumelana ngithi i-competition so kumele sonke siyithathe serious. Abahleli phansi njengoba kade echaza ukunobhala ukuthi bayacela ukuthi kutholakale isibheke ze-chance laba abaperformayo ukuze sikwazi nathi ukuthi sibone ukuthi konke abakushoyo nabakwenzayo ukuthi kuyikho yini. Nawe uhleli phansi lophinde uyithole i-chance sobe silindele ukuthi nawe wenze the same thing. Mhlawumbe ezolifocus kakhulu kona mina elokwendlala. Yesu singamakholwa kunomntwana la akade esho inkolo wathi but binento yokuthi umZulu before abe umAfrika kunento ethi ke singamaZulu before siye enkonzweni. Angithi siqale ekhaya before siye enkonzweni. So sithatha kwasekhaya ukuthi konke asikwazena akusho ukuthi abantu basisenkonzweni khona besigcineni bonke kungokwethu. So sikanaki ukuthi sibone ukuthi abazalwane laba esinawo noma laba esithi siyinyoni nabo ukuthi bayakwazi labasuka khona njengoba kuyinyanga yani inyanga yamagugu. So yilokho baza mhlawumbe ukuthi mhlawumbe okubalekile kakhulu ezobe sikubeka. Sawubona Ntokozo uMamkhulu bazalwane-ke njengoba senziwe isizoma amajaji mina kakhulukazi ngizobe ngibhekelela indaba yama-chorus. So sinama-chorus-ke la ebandleni akompozwe abafowethu futhi bakhona la enkonzweni. So kakhulukazi-ke thina bengingasijabulisa kakhulu ukuthi since inkonzo yethu inemaskwaya and inamaculo akompozwe ithini. So sibe singathanda ukuthi kakhulukazi ama-group azongena aqine kakhulu zona lezo ingoma. Zikhona nje bazalwane zintsha ziningi futhi zimnandi. So ngiyathemba ukuthi abazalwane futhi bengaphandle bayikhethile nje lezi esiyithandayo. Izona-ke sobe sibhekele zona. Ngiyabonga.
Ayisithupha.